Bekuwumcimbi obukhazikhazi kuphume zonke ingwazi zomculo waseNingizimu Afrika. Bahla abantwana bagezile. Inqophamlando yomcimbi okuhlonipha ingwazi zakithi ezimele izwe ngaphakathi nangaphandle. Bekusena kudedelana abaculi bakithi abahlabane ngeindondo ikakhulukazi ke zeGrammy. Ungqongqoshe uhlulekile nokuyibamba. Kube nesikhathi sokukhumbula amaciko adlule emhlabeni. Kulo mcimbi ungqongqoshe uhloniphe abaculi abahlabane ngeindondo. Mama Mary Makeba 250,000. Lady Smith Black Mambazo 2.2 million. They are a group. John Linderman 250,000. Soweto Gospel Choir, a group again, 2.2. Lebu Murake, known as Lebu M, who's traveling, is 250,000. Nkosinati Mapumulo, also known as DJ Coffee, Black Coffee, 250,000. Zizi Kodwa, 250,000. Vota Killerman, 250,000. Zakele Matiba, also known as Zakes, 250,000. Kuyangijabulisa kakhulu, you know, mangiqala nje ngena la ngaphakathi ngibona istatue sami bengithuke kakhulu bengakucabanganga konke lokho, even with the prize le asiphe yona bengakucabanganga. So thank you so much to Minister, thank you so much to South Africa for recognizing the talent, and by doing this ngiyacabanga ukuthi baningi abantu abazogqugquzeleka. Sebenzile ungqongqoshe wenze kahle and into mayiqala kanje iyathembisa ukuthi izolunga. Umsebenzi omuhle lona ngoba into enzekayo ukuthi unikeza ithemba nakubaculi abancane abasafufusa ukuthi bakhuthaze ngaso sonke isikhathi. Ngathi kwenziwe ubaba uZizi Kodwa. Singafisa ukuthi nabanye bekubukele ukuthi mawubonga uyawubonga bese uthi ke nawo amasondo nawo petrol gijima ulekelela abanye uqhubeke njalo umfaka umfutho umuntu ngokwenza njalo. Umkhakha wezobuciko uneqhaza elikhulu ekuletheni ithemba ngeingqinamba ezibhekene nezwe. Lona ngumlayezo kaMengameli wezwe. South Africa's artists are essential to our ongoing nation building story, which reveals our imperfections, our struggles, our dreams, but more importantly, our future.